Sekwenzekile ke konke egameni lika Allah onomusa onesihawu. Wohlala uvuma ngaso sonke isikhathi. Sekwenzekile konke, kwavaleka yonke into. Kwavaleka wonke amazibuko, waxoshwa emsebenzini noma waxoshiswa emsebenzini. Lawa ibhizinisi lakho waluza yonke into, walahlekelwa yonke into, kwadliwa izindlu, kwadliwa imoto. Washiya unkosikazi, washiya umyeni, washiya abantwana, wajikelwa zihlobo, wajikelwa abangani, wajikelwa omakhelwane, wajikelwa abantu ophila nabo emphakathini, wajikelwa abantu atusebenza nabo. Hey, wajikelwa osibari bakho, wajikelwa oskwiza bakho, wajikelwa yiwo wonke umuntu. Akwangagcina lapho, nawe emzimbeni wakho awuphilile, awukho right, uyagula izifo eziningi ezinhlobonhlobo. Khumbula umdalo wakho uthini? Ngibize ngosuku lokuhlupheka, mina ngiyakukhulula, wena uyakungidumisa. Ubese ukhuluma amazwi kababa uJobe athini? Angizanga nalutho emhlabeni kusobala ukuthi ngingebuyele nalutho lapho engaqhamuka khona. Sekuvalekile konke. Khumbula uAbraham esephoswa emlilweni, igama alikhuluma linye, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah unganele, umdalo wami unganele, angidingi lutho okunye ngaphandle kwakhe. Uyena ozokwenzani? Ozonginakekela. Subhanallahi amma yushrikun. Khumbula uJona esephelile wonke amaqhinga esesiswini senhlanzi. Esephelile wonke amaqhinga kodwa akakhohlwanga umdali wakhe. Igama alikhuluma wathini? Ekuhluphekeni kwami ngisezibilini zenhlanzi ngakhala kuJehova, noma kumdala wami wangizwa. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Akekho omunye onelungelo lokukhonza ngaphandle kwakho mdali wami. Inkazimulo ifanele wena, mina ngiyisoni. Vuma izono zakho. Kusenokwenzeka kumnyama nje kanje empilweni yakho kungenxa yezono zakho wena ozenzayo. Kusengenzeka ingane ziyakulahla nje, ziyakuhlamuka ngenxa yezono zakho ozenzayo. Kusengenzeka ukuthi ujikelwa omakhelwane ngenxa yezono zakho ozenzayo. Kusengenzeka ujikelwa abantu akade usebenza nabo ngenxa yezono zakho ozenzayo. Kusengenzeka ushiyo unkosikazi ngenxa yemisebenzi yakhe emibi oyenzayo. Kusengenzeka ushiwe indoda ngenxa yemisebenzi yakhe emibi oyenzayo. Kusengenzeka izihlobo zikujikele ngenxa yemisebenzi yakho emibi oyenzayo. La taqnut min rahmatillah. Ungalinge ulahle ithemba emseni ka Allah, emseni kamdali wakho, emseni kamenzi wakho. Ngaso sonke isikhathi yazi ukuthi umdalo wakho uthini? Ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salah. Onina enikholwayo, funani uncedo lika Allah ngani? Ngokubekezela nangokukhuleka nangokuthandaza. Naso ke isikhiye sakho sempumelelo mfowethu nawe dadewethu, ukubekezela nani? Nokuthandaza. Ube neconnection, ube nobudlelwano nomenzi wakho. Uma ungenabo ubudlelwano nomenzi wakho, usenkingeni enkulu. Uyasho umenzi wakho uthi lo muntu loyo ongenabo ubudlelwano nami, ongangikhumbuli mina, umhlaba uyophenduka ube insimbi, izulu liphenduke libe yithusi empilweni yakhe. Angeke akuthole ukuphumula kuze kufike isikhathi sokuphela kweinsuku zakhe. Ngisho nasesithuneni angeke akuthole ukuphumula. Uma ungangikholwa, vula encwadi kaLuka 16 verse 19 wehle nayo. Uzobona ke ukuthi kwenzakalani mawufika ethuneni ngomuntu obekade engenzi kahle, ngomuntu obekade engalaleli. Sengathi umdala ngasipha amandla, asivula amehlo, asithethelele izono zethu, asibonise indlela, asiholele endleleni eqondile. Wa akhir da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.